Nkosi-ke ngane zakwethu ngiyanibikelela. Ngifisa sikhulume futhi ngale ndaba ukuthi ake siyibuze. Niyazi yini ukuthi izanusi mina ngike ngithi azisekho? Awu mkhulu wasemakhosini yini uthi izanusi ayisekho? Please subscribe wena ofikayo noqala ukubuka le video yasemkhulu yaseNqamlezweni kwamkhulu Makhosi kwaphuma uphethe. La undaba esixoxa ngofakazi lo moya uvunga uzokuthanda kwawo mathule ngathi akaboni ijaji isimike sokugcina. No, ngithi-ke ngane zakwethu uthi benazi yini ngoba abaningi benu abazi ukuthi isanusi yini. Isanusi sikanjena-ke ngane zakwethu mangizosichaza nje ngokuphelele. Isanusi umuntu oyekwazi ukuprediktha ngalolu limi lwamanje isimo singakenzeki, epredikthele isizwe. Abantu abaningi-ke sebajwayele ukwazi izangoma nokubona izangoma. Kwazona izangoma azisenabo ubuklini nokuyithanda indlela yazo, khona izinto eseziba ne-connection yokulahlekela. Uma uthi uyisanusi kuzo zonke lezi zimo ezenzekalayo, why singezwa ngawe? Usho ukuthi kuzokwenzeka into ethize ngoba umbono nomthetho wesanusi kahle kahle sasimiselwe ukuthi sikwazi noma imvelo yaso lolu hlobo lomuntu okwazi ukubona into ingakenzeki. Umninimandla wonke uyaye asambulele, sitshele isizwe, sixwayise abantu. Isanusi leso, asibhuli njengesangoma, asishayi imhlahlo, asinamlozi. Usiko oluningi olusuke lwaliqhamukile kakhulu lwaliqhamuke luvela kuzo izanusi. Niyangizwa ngane zakwethu? Okuyibona abantu ohlobo sasithi-ke ngololu limi lamanje nithi ababholofithi, abantu abakwazi ukubona izinto zingakenzeki bayibikezele ukuthi namhlanje kuzohamba hambe kube khona imvula enkulu enguzamcolo. Kuzohamba hambe kuzoba khona izobhubhisa ey'ndaweni ezithize kule ndawo. Ake bezame abantu ukuthi bamise kanje. Kuzoba khona isiphepho esizosuka sizoba isishingishane aboboxwaya abantu endaweni ethize. Noma kungasashongo lokho kodwa uhambe uyokusho enkosini thizeni. Kodwa-ke nizokusho kanjani ngoba phela kanibikiwe emakhosini, namakhosi amanye ethola ukuthi aseyalilahla usiko, seyalahle kakhulu, abantu bancane kakhulu ekukholweni. Isanusi siyakwazi ukubona esinye isanusi esisuke sizozalwa ngisho endaweni ethize, nokubona isangoma esithize esibalulekile emphakathini, nesiphiwe nakhona amandla ukuthi sikwazi ukubona ukuthi khona isanusi esingazalwa kulabo bantu. Ngoba abantu bakamoya bakwazi ukuzwana la emandleni, emagxalabeni, bayakhonektha. Yini le dala ukuthi nize nife wezangoma, nibulawa izinto ezisuke ziqhamuka ney'phepho nani nani, wezinyanga, wobani bani? Yini le nto yokufikela kuthola ukuthi akusezwa khona? Angazi, kodwa isanusi umuntu ophiwe ukubona ngokujulile kakhulu. Umuntu oyisanusi ngumuntu okwazi ukubona into ingakenzeki, ikakhulu esikuzokwenzeka endaweni, esigodini, esizweni sisonke. Kodwa wayethathwa kuqala yobikwa enkosini. Izinsiko eziningi zavela ngazo izanusi, okuyizona ezayibonisa ezingathi sikhuluma into iyenzeke. Namanje ngisasho ngithi wena osanokukhuluma into ibisuka la emlonyeni wakho emala ekhanda lakho, isazodlala ifilimu ngane zakwethu, isazodlala esawodela umakhasana, ngiyanitshela. Siyaya futhi kuleso sikhathi la kuzozwakala khona abantu ngempela abasuke bekhuluma ngomoya bese sithi ake sibone ukuthi izenzo ziyenzeka yini.
nabe laphayo kuyawuba njalo. Angazi noma ngikhe phezulu kakhulu le ndaba yesanusi. Ofisa ngigxile ukuze abantu ingene lento emzweni. Abhale nje kwi-comment. Hayi nilokhu niphikisana ku-social media. Hayi mina isanusi sibonakala ngokuthi nokuthi awukwazi ukupredict ngisho nangakini ngisho nasengakini ukuthi hayi bukhona into ezizohambe bese yehlekela la endaweni. Ekanje kanje ngenxa yokunto ukuthi nokuthi. Yini leyo dash ethola. Ofana nathi uma ngothobani abantu ababhulayo basiza abantu kuphela. Uma singaboniswanga lezo zinto asiboniswanga njalo. Siyathunywa emzini lesithunywa kuyo kodwa sekwaba ingozi ukuthunywa kulesi sikhathi samanje. Ya. Makhosi ndawo. Nawe-ke yenza i-research wenza ucwaningo kubantu abajule kakhulu. Makhosi ngani zakwethu. Ngiyathokoza. Chamagu.